Abafunwa izinkabi eBergville kubangwa isizumbulo semali yesigodi ekwelekiwe kuzobhatalwa insizwa yaseMaritzburg ezingela inyoka yethoshi bachaza. Sanibonani South Africa. Ngize lapha ngizokwethula udaba oluthematheni la. Kangangokuba impilo yami isengcupheni. Ngigijimiswa inkabi la. Amaphutha ami sengiwenzile ukuthi ngangiyoqoqa imali eIsrael. Nge-Israel ngaqoqa imali engango 17,000. Abafowethu angizange ngibatshele ukuthi ngithatha imali engango 17,000. Udaba lami yilo lelo engingathanda ukuthi ngilithule kunina kuzokwazi ukuthi mhlawumbe mengabe kusa elakusasa ishoba selilela amazolo kwazakala ukuthi kwenzakaleni. Ngizozama ukuthi ngidlulisele abafowethu lolu daba oselenzakele ukuthi mina ngaba ngidlulisela imali encane engango 7,000 ekubeni imali yaba khona engayithola 17,000. Nginibingelele babukela. Mina ke bengingayazi indaba yachino. Labantu baseBergville bafuna ukungibulalisa kahle. Ngikaze ngidineka kanje. Wangidina umfana yazwa. Wangidina umfana. Wangidina. Ha! U17,000 bengawazi. Ukulwa nabafowethu akuzukusiza ngalutho njengamanje. Kumele sibambisane. Lokubambisana kakhuluma ngako lo mfana ikona okungidina kakhulu. Bekufuna ngathi lezi inkabi mase sezimdubula. Mangcono bengizobe sengimthindile. Ngoba manje iyangidina lento. Mina inhliziyo yami kahle ayifuni ukuthi ngize ngikhulume. Okuzosiza nje ukuthi okungcono nisihlanise naye umfana. Lesikhulume nje naye sibonana mlomo uthi umlomo. Uthini? Awukhulume kahle mfowethu. Malini wayithatha eIsrael emphakathini nje? Awukhulume nje iqiniso mfowethu. Cha bafowethu imali engayithatha emphakathini u17,000. Ha? Nganikeza u7,000. Iphi imali? Iphi le enye 10,000? Bafowethu ukwazi lokho akuseza ukunisiza manje. Sisenkingeni sonke manje. Kangangokuba silandelwa lithuna. Kukhona inkabi engidingayo. Kahle ke mana. Ubala nathi lapho. Bafowethu ngizwe kahle. Ubala nathi lapho bafowethu. Angini. Ukufa sizofa. Bafu, lungisana. Umufa. Kodwa lona. Ufuna abe ngiyamnqoba. Hayi manje. Hayi. Ngoba ukulwa ngeke usombululele lutho mfowethu yazi. Ngeke usombululele lutho. Kodwa lona ufuna athinteke lo. Lo ufuna athinteke lo. Mana mfowethu. Hayi ungamshayi. Uzoboshwa mfowethu. Bona ukushaya mina ngiyabona. Malini imani. Wena hamba. Hamba wena. Hamba. Angiyili mina. Siphe ungezi la. Soxabana ngempela nasi ngiyakutshela. Soxabana. Wena hamba la. Hamba bafowethu. Ekhaya mfowethu hamba ekhaya. Ngithe hamba ekhaya mfowethu. Hamba ekhaya siphe.